Ameni-ke amakhosi amakhulu, ngibingelela zonke nje iy'ngane esedlozi. Namhlanje-ke ekuseni kusa kungoLwesithathu, ngocela-ke nje ukuthi ake sikhulume ngesihloko esibalulekile nokuthini mhlasimbe abantu abaningi bangaphikisana ngaso, kodwa-ke engiyaye ngikucele nengisafuna ukusho ukuthi sokhuluma ngesihloko esikhuluma ngokungeniswa kwezidalwa ekhaya. Uma kungeniswa izidalwa ekhaya, mhlasimbe uye wahamba waya kumelaphi, kwathiwa izidalwa mhlasimbe zingaphandle noma kudinga ukuthi zingeniswe ngaphakathi ekhaya. Ukungeniswa kwedala-ke kufuneke uwazi into eyodwa, ukuthi uma ngabe umelaphi esho njalo ukuthi kufanele ahambe uzongenisa idala, kusho ukuthi yena uyena muntu uzofika amemeza iy'dalwa zakini ekhaya kini. Cha, lokho akakwenzi. Yena usuke yofana nanjengana nomuntu oyi-guardians noma okugadayo nobhekayo ukuthi iy'dalwa ziphelele noma zisondele zonke lezi kufanele zisondele zihlambululeke, ngoba uma kungenisa iy'dalwa ziyahlanjululwa bese ziyafaka zingeniswe kahle ngendlela okuyiyona yona. Nanokuthi ukwenza kwabantu akufani, kodwa-ke kunezinto eziyaye zibaluleke, ikakhulukazi kokunye nje kuyaye kudingeka ukuthi uma ngabe uzongenisa idala, kuhle ukuthi wazi ihubo lasekhaya, ihubo lasemndenini lokumemeza noma lokungenisa idala. Amahubo-ke ahlukene, khona ihubo olazi ukuthi ihubo leli lasekhaya egcekeni, othi uma ngabe lihlatsheleliwe. Ngiyazi abantu abaningi abasawazi amahubo, ukuthi ihubo lasekhaya kusuke kukhulunywa ngani uma kusuke kukhulunywa ngehubo lasekhaya. Lokho-ke kuzobe kuyesinye isihloko xoxa ngelinye ilanga. Uma ungazi usuyongibuza ngiyokuchazela, kodwa kwamanje kufuneka wazi ukuthi ihubo lasekhaya, ngicela ukwazi nje ukuthathe noma ukuthathe nje ukwenza i-homework, ubuze nabakwanye abawaziyo abanolwazi ukuthi liyini ihubo lasekhaya. Ngiyazi abantu abaningi esikhathini samanje abasalazi ihubo ukuthi liyini, kodwa libalulekile ngalesi sikhathi nihamba umelaphi uma seniphambili niya lapha emsamo noma ningenisa idalwa, nisuka ngabe noma niyilande kuphi la niyilande, noma niyilande olwandle noma nimemeze ngaphandle ekhaya. Kuyahlukana-ke ukulanda kwey'dalwa abantu, nanokuthi kudingeka ukuthi nilande hlobo luney'dala, sime kanjani isimo somuntu, nanokuthi umuntu usuke esebenza kanjani indlela esebenza ngayo. Idalwa-ke ave kubalulekile bakwethu ukuthi kube khona ihubo lasekhaya. Ihubo lasekhaya libalulekile, and futhi umelaphi uma ngabe efike ekhaya kini, efike emzini wendoda noma emzini wakini, umuzi wakho noma umuzi wakini, kuye kube kuhle ukuthi kungabi uyena phela osezohamba engamela umsamo wakini. Ubani yena kanti usengaze ahambe azomemeza noma azosabelisa iy'dalwa zakini? Uma ukuthi khona into kufanele ayikhulume noma khona into ayenzayo, leyo mvume imvamisa uyinikezwa yinina bantu basekhaya, noma kuba nendlela thizeni akwaziyo ukuthi nayo communicate, ngoba uyakwazi naye vele ukuxhumana ney'dalwa ngaphandle ukuthi usezozazi asebenze emsakazi azasondele emsamo wakini. Kodwa-ke lokho-ke ngase kumiseni iy'ladi nakho konke, mhlasimbe umuntu oyincithabuchopho nokwaziyo ukucabanga sesizongiqonda ukuthi ngithini uma kukhona ongangizwa kahle mhlasimbe, ya.